Ngikubuyelele-ke mbuko lesithi Uhle TV ngiphinde kwamukele kanti-ke njengamanje ngiphatheleke udaba oluthinta-ke izindaba ezinhle osekuthe zenzeka lapha-ke endimeni kaMaskandi nokuyizindaba-ke esey'ke zathulwa-ke lapha ku-Facebook igcwame elisha umshovu wenkani kwaba nenkani Sobasula Madevana lapho khona-ke eqinisekisa khona u-SK ukuthi-ke ingoma yakhe ethi mubi kamnandi ayishaya-ke eyepike kuyo uSminofu isiyenze kahle kakhulu yaze yaricha-ke i-Gold Award yashaya-ke igolide nokuyinto-ke mhlawumbe sisilethe Uhle TV esishayela elikhulu ihlombe nesiyincomayo ngoba-ke ikhombisa ukukhula okukhulu-ke endimeni kaMaskandi nokwenza izinga likaMaskandi lihlezi liphezulu. Kanti-ke futhi siphinde sicele nabo bonke abaculi bakaMaskandi ukuthi-ke balikhuphule izinga baphinde babone ukubaluleka ngokusebenza ngokubambisana nokuphikana ezingomeni. Kanti-ke mbuko lesilethe Uhle TV nawe ungashiyela nje ukuphawula kwakho sizwe ukuthi kuthini ngalolu daba. Kanti-ke ungakhohlwa ukungcofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo.